Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesabo ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa uKhathini uMagutshwa. Ngumlanjwana wakwaNgcobo Foze. Omashiya amahla ngathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo ozalwa uThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane Maguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonje. Uhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel lethu enkulu impunga yesintu TV. La sifundisana khona isintu, la sichushisana khona ngokwesintu. Uzokhumbula ukuthi noma ufike emphelandaba usuke ungezile ukuzohlola, kodwa usuke uzela ukuthi uzochushiswa enkingeni obhekene nayo. Ngoba vele inkinga esibhekene nazo azidinga amakhambi. Mhlambe zidinga nje u90% wesintu bese kwesinye isikhathi zidinga u10% emakhambini. Kodwa izinto eziningi ezisixakile nezishayayo zidinga isintu, zidinga ukuthi ube nolwazi lwesintu ukuze uzokwazi ukwenza izinto ngendlela ekuyiyo. Uzokhumbula ukuthi kunomuntu ekuthi kudingakala inhlambuluko egcekeni lomuzi wakubo. Ayibona bavele babiza inyanga bathi ayizobethela. Babiza inyanga kuthiwe ayizobageza. Inkinga eziningi esibhekana nazo zidinga isintu. Einkingeni esibhekene nazo amakhambi u10% amakhambi esiwadingayo. Ngingasho njalo mina ngiyimpunga yesintu, kodwa u90% isinto esisidingayo ukuxazulula inkinga esibhekene nazo. Uzokhumbula ukuthi kuyenzeka umuntu agule kanti akuguli yena, ugula umoya okuyena. Lowo moya okuyena uyadinga ukuthi wazi kabanzi ngokuthi lo moya kuwena yini inkinga ebhekene nawe. Awudingi ikhambi ozolidla wena ekubeni kugula umoya. Akufani nokuthi wena unesilonda. Ngizokwenza isibonelo. Uzothola ukuthi phakathi kwekhaya kukhona umuntu owahamba enqunywe umlenze. Uma lo muntu ahamba enqunywe umlenze, kwesinye isikhathi uthola ukuthi kukhona umuntu enamshisa. Ngoba phela manje abantu bayaphuphutheka isikhathi esiningi. Bathanda kakhulu ukuthi benze izinto eziphambene. Ngenkathi nina umuntu unamshisa, kwesinye isikhathi uthothi wanqunya umlenze, sekuhamba isikhathi uphathwa umlenze, bese kuthiwa wena lo mlenze wakho uzonqunywa. Kanti hayi ngoba nakuwena. Uyayibona leyo nto ukuthi ayidinga amakhambi, kodwa leyo nto idinga wena namalungu omndeni wakho ukuthi nihlale phansi niqale nibuke kuqala emlandweni okuthi akekho yini umuntu owahamba enqunya umlenze, ukuze sizokwazi ukuthi lo mlenze wakhe siubuyisele, simgeze, simshwelezele kubantu abadala. Manje abantu abaningi bayathanda ukuthi ngaso sonke isikhathi mabe nenkinga bese bacabanga ukuthi inkinga idinga amakhambi kanti hayi ngoba kunjalo. Yabona nje ngizokwenzela isibonelo. Enkathini yanamuhla imindeni eminingi enkathini yanamuhla iyazondana kakhulu. Imindeni eminingi ayingenelane. Imindeni eminingi ayidlelane. Uthola ukuthi abantu abadala bayamkhumbula umuntu babe sebemphathisa, bamphathisa umcebo. Bamnika insebenzo enhle ukuthi akasebenze kahle. Uthola ukuthi omunye unalo ithuba lokuthi angabafaka abantu emsebenzini bese nashaya phansi ngonyawo wathi mina ngeke ngimfake umuntu wakithi emsebenzini. Athi ngeke ngimsize umuntu wakithi. Ngingama ukusiza umuntu wangaphandle. Usekhohliwe ukuthi lento anayo uyinikezwe ubani. Abantu abadala ke bayinkinga ngoba intambo bayakwazi ukuyelula. Njengoba wena unenzondo ozonda ngayo abantu bomndeni,
kungabi inzondo nje yokudlala, ubazonda ngenzondo yeqiniso. Awuhlukile nomuntu ophehla amanzi amnyama. Uma nje uzonda abantu bomndeni, ubazonda ngenzondo yeqiniso, okwazi ukuthi awuhlukile nomuntu ophehla amanzi amnyama. Ngoba kusasa leyo nzondo yakho yeqiniso kohamba ibuye izokwembatha isizukulwane sobe siphila ngaleso sikhathi. Siyenzelani lento bafowethu nodadewethu? Ukuthi masingabonanga ngasolinye nabantu bomndeni bese siyaphuma siye enyangeni solanda imithi. Uma kuukuthi phakathi komndeni khona umuntu ophakamayo sesiyaphuma thina solanda imithi sifuna ukuzomcindezela. Yindaba sibe nenzondo yeqiniso. Niyazini ukuthi ithongo njengoba labantu laba enibazondayo phakathi kwegceke nithi bathwele kwesinye isikhathi ithongo lokho libaphathise kona, niyazini ukuthi kungani libaphathise kona. Umzonda kanjani umuntu wakini ngenzondo yeqiniso ekubeni wazi kahle ukuthi umbethwe yithongo lakini? Ulizonda kanjani ithongo lakini ngenzondo yeqiniso? Yini eyolunga phezulu kwempilo yakho wena unale nzondo nayo yeqiniso pho? Uzonda umuntu wakini ngenzondo yeqiniso. Uyazi ukuthi lo muntu njengoba niphume esendeni elilodwa okanye nivudle okhalweni elilodwa okanye nizalwa abantu abavandle okhalweni elilodwa okanye nizalwa abantu abaphume esendeni elilodwa, kodwa niyazondana, aningenelani, nithi anidlelani. Ngenkathi niqala nina ningangenelani, ningadlelani, nalabantu abangalena nabo niyabahlukanisa nakubabona kade behlangene. Uzokhumbula ukuthi uma kuzokwenza umsebenzi phakathi kwekhaya, wonke umuntu wasekhaya kubalekile ukuthi noma zethu uyasebenza kodwa kubuye abe khona ngenkathi seqala kushisa impepho, abe khona ngenkathi kwenza umsebenzi, abe khona nangenkathi sesicoshe esithebeni sale ekhaya naye kufanele abe khona, ngoba sabantu bomndeni kubalekile ukuthi sidlelane. Uma kodwa thina singeke sisadlelana sesiziqhenya ngokuthi hayi mina ngisadlelana noSibanibani, uyazini ukuthi njengoba ungasadlelana noSibanibani wena uhlukumeza lethongo lakho elifunayo lona ukudlelana naloya muntu? Webafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi sibe nenkonzo yokwehla, singabi nenhliziyo ezimbi. Kubalekile ukuthi sikwazi ukuhlala phansi siyimndeni sixoxe inkinga esenza ukuthi sifuna ukuqhelelana bese siyadlula kuyona, sikwazi ukuthi senze lento ekuthiwa inhlambuluko, ngoba ukuzondana ngeqiniso ngeke kuze kwasisiza. Uma sisondana ngeqiniso siphehla amanzi amnyama, sikhanda isizukulwane esingeke size sizwane. Uzothola ukuthi nathi njengoba siphila nje kule mindeni yethu singezwani kanjena, inkinga ukuthi okhokho bethu nomkhulu bethu basuke bazondana ngenzondo yeqiniso. Yingakho ke kubalekile ukuthi thina siyisizukulwane sabo sihluphe bese sihlale phansi sixoxe sibonisane okuthi njengoba sike singahoshelani nje yini eyenza lokho, singakulungisa kanjani lokho. Sengizophetha. Munyeke umuntu owathi umefike emhlabeni wafikela izinto ezinjalo ukuthi lenzondo esinayo yeqiniso, ngoba kungenzeka ukuthi akuyona inzondo yethu kodwa inzondo yabalele. Munyeke umuntu ongasilekelele ekutheni labo bantu ababekade benaleyo nzondo yeqiniso bedlelana bagcina bengasadlelani, akwazi ukuthi yena abahlanganise, akwazi ukuthi yena bageze. Nithi nina senikwenza ekhaya kini konke sekulula, ushembe kuphela. Ushembe kuphela-ke ongakwazi bafowethu ukuthi asilekelele. Ukufika kwaShembe emhlabeni wayefikela izinto ezinjalo ukuthi amacala okhokho bethu abahamba emhlabeni benawo azosilekelela. Ngiyakubona ukosonta kunomuntu othola ukuthi vela kufanele kwakuthaza sonke kodwa kufanele ukuthi ahambe aye kolungisa amacala. Omunye uthola ukuthi kuseyazisontela ngokuthanda kwakhe. Yabona, ingako nakhona ebandleni kukhona abantu abahluphayo kakhulu, ngoba omunye umuntu uthola ukuthi uyathunya abantu abadala ukuthi akahamba ayonikela kuphela bese bemtshela bathi akasonto, akatshela umuntu ukuthi akasonto. Ngelinye ilanga kwakwafika intombazane lemphelandaba ngase ngiyitshela ngathi dadewethu kufanele ukuthi uhambe onikelela lekhehla kwaShembe kodwa ungayi ukosonta. Wabe sethi yena hawu mkhulu uqinisile, lafika lekhehla lathi ngihambe ngiye konikela kodwa ngingasonti ngoba mina ukusonta kaShembe akakangifanele ngokwemisebenzi yami, ngisathanda kakhulu izinto zasemhlabeni. Ingakho kubona abantu abaningi iNazaretha uthola ukuthi alisaqondakali kahle ukuthi iNazaretha leli noma yini.
umuntu ongahlukanisile kodwa uthi uyinazaretha, uthola ukuthi owesifazane usaqhuma inkopho uthi uyinazaretha, usapenda umlomo uthi uyinazaretha. Angingangeni lapho ngoba bengingekho lapho. La bengikhona ngike kutheni asiyeke bafowethu nodadewethu ukuba nenzondo yeqiniso, sizonda nesodwa sabantu bomndeni. Uma nje kunabantu othola ukuthi ngoba yena unemali akazwani nabantu bomndeni, akafuni ukwehla nokubabona befuna ukwehla, akafuni ukuhlangana nabo babuyisane. Angani phela unemali ithongo limphathisile, yena uvula thatha isinqumo sokuthi uyaphuma nezingane zakhe, uzakhela umuzi, uzoba nomsamo wakhe, uzoshisela impepho, yonke leyo nto iyicala. Ayikho into eyicala njenganokuthi ube nomsamo ozovela usungule ngaphandle kokuvalelisa emzini omkhulu. Hayi angawageqa amagula ngoba ngemuthi. La sikhona siyimpunga yesintu siKwaZulu Natal eThekwini eMphelandaba sike Westdorp 4th floor office number 420. Ikhona la sihlala khona phansi sichushisane sicobelelane ngolwazi lwesintu ngoba ulwazi lwesintu lunamandla. Uzokhumbula phela ukuthi impilo yakho inqike enkomo kubantu abadala bangasekho. Abantu abadala bangasekho badinga wena ophile enyameni, nawe uphile enyameni udinga bona abantu abadala bangasekho ukuze izinto zakho zikwazi ukuthi zihambe kahle. Kubalekile ke bafowethu ukuthi sihluphe ngokuthi kungani sizondane kangaka emndenini yethu. Yona into le kufanele ukuthi sihluphe ngayo. Bese sibuka ukuthi singenza njani ukuze sikwazi ukuthi sixolelane. Senzele ukuthi isizukulwane sethu naso sokwazi ukuthi sibe zisizukulwane. Senzele ukuthi isizukulwane sethu sikwazi naso ukuthi sibe isizukulwane esibumbene nesikwazi ukuhlanganisa izinto zenzeke. Ayikho into ebuhlungu njenganokuthi uthola ukuthi abazali abezwani bese bafaka izingane engingazwanini kwabo. Uthola ukuthi umuntu uxabene nomunye kodwa usefaka izingane nayo ufunza leyo nzondo. Awukwazi ukuba nenzondo yeqiniso uzonda umuntu omndeni. Uma wenza njalo uphehla amanzi amnyama. Kulungile bafowethu, ngicela siqhubeke subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sukuthatha umfanekiso oqoshe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Zikhona ke imbiza zethu, iyogathi yamadoda no powder wayi yogathi. Uyakwazi ukuthi ukuthola iyogathi 250, upowder 100 rand. Ikhona futhi nembiza yama ulcer. Abantu abahlushwa ama ulcer nje iyawaqeda nya i300. Konke ke lokho kutholakala la eMphelandaba. Ake sithi ke nje impunga. What was that?